Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Real TV1 Stories igama lami uNelo ngihleli nensizwa la egezile insizwa ngebhadi-ke ngekwazi ukuyibona ebusweni nina besifazane benizoyibona ukuthi cha insizwa la egeze ngempela isibhalelile ku-email yalibeka udaba lalo ngicabanga ukuthi abanye bazorelate kakhulu lelo daba lolu oluthinta induku yomuntu wesilisa. Ngiyabona nesihloko nesibona si-straightforward nje inkinga yabhuti induku yakhe kodwa kuyosichazela ukuthi kahle kahle aze afike la kwenzakalani. But before singene odabeni ngicela nje ucreate i-account yakho no-EasyBet usebenzisa i-promo code uLove50 uningi okuhle okuthola ku-EasyBet. And uma usucreateile ngiyacela abantu bacommente basho sengicreateile account yami ngicreate nini ukuze nami ngizokuthengela ne-voucher nje ngeke ngikuthengele nje ngibonge i-support. Before ngidlule lapho ngicela ukubonga laba bafowethu laba ababili abala ngikhohliweke lena kodwa bengifuna ukuthi ngisho uBen Bhengu siyambonga kakhulu kule channel lena ngokuthi abe member bese kuba uRethabile Gaudi ukuthi ngisibiza kahle uyimember futhi kule channel le njengamanje sinama member amabili. Siyabonga kakhulu. Nawe uma ufuna ube member usebenzisa iPhone ngeke ivele ukuthi uzosubscribe ujoin uzosebenzisa ilink ku description. Uma usebenzisa Android uzovela ujoin noma usebenzisa laptop. Siyabonga kakhulu mfethu. Angikubingelele bese ngikwamukela ku Real TV1 Stories. Ngiyabonga mfethu ungamukela mfethu. Uyaphila kodwa mfethu? Siyaphila mfethu lokho ngingathini. Siyayithola i-email yakho inkinga yakho inenduku. Uyakhala manje sekukhona labantu abangajabuli ngenxa yenkinga yakho. Awusichathe usibeke mfethu mhlambe before induku yakho iba nenkinga noma usho cha yazalwa inenkinga sifuna uku-understand lapho. Ngingathi mfethu uma ngikhuluma iqiniso ngizaleke ngumuntu emzimbeni nje obe right ngayo yonke indlela. Sizalwa ke emndenini ngoba inkinga engibe nayo isuka ngokuzaleka ukuthi ekhaya sibe babili sibe bafana sibe babili. Okay. Manje umfowethu uwaba umuntu ube umuntu onama-tax eba nomuntu onama-tax washesha waba nonkosikazi ekubeni nonkosikazi kwakhe washona umfowethu wase siuhlangana kumndeni kwathiwa ngoba vele uyazi kobhuti abadala ukuthi banokuthatha amakhosikazi amancane kunabo. Kwaqondana ukuthi ke manje nami unkosikazi asishiyani ngaminyaka unyaka owodwa. Wathi uthi umndeni kunokuthi unkosikazi aphindele emuva namafa ngoba phela kwakuthi unkosikazi mehamba ngoba zonke izinto zazibiza ubhuti. So into zikabhuti ezikankosikazi ngoba beshade ngomshado lo wasenkantolo ohlanganisa amafa. Manje kwaba ukuthi ke sekufanele ukuthi manje amafa angaphumi ekhaya. So kwaba ukuthi ke manje sefanele ke manje ngimngene umfazi kaMfowethu ngamngena umfazi kaMfowethu ekumngeneni kwami umfazi kaMfowethu angizange ngiphinde ngibe nomunye umuntu wesifazane engase ngimbhekile ngendlela ekwakwenzakala ngathi asiconnecta ngale ndlela ukuthi angisabanga ngibe nenye intombi ngaphandle kwakhe. So mfethu inkinga enkulu la ngaqala ukubona khona ukuthi senginenkinga engingazi noma yadalwa ubhuti noma yadalwa uyena ngoba phela njengoba sabantu besintu thina sikhule nje sabantu basemakhaya uyazi emakhaya ukuthi kunalento okuthiwa umfazi uyabiyelwa ukuthi umfazi angagangi noma umfazi angadlala abafana bakwemenye imizi uyabiyelwa. So manje singazi ukuthi egcina ukuthi thina sizoshona sishiya abafazi bese enkingeni ngoba so uma ushada uba nomfazi ushadela undondo igano usungazi ubani ozoshona phansi kuqala kwakho. Manje lento osukuyenzile wonkosikazi sigcina isiba umthelelo ukuthi mhlawumbe ukuthi isikhathi sigcina sigadla ekhaya ngazi noma nami ngagadla kanjani noma mhlawumbe umfazi wazwa indlela besikhonektha ngayo noma wagcina seganga ngami ngoba into ebuhlungu yenza kunakho konke ukuthi nonkosikazi kabhuti wagcina edlule emhlabeni. La sengiqala ke khona nami phela sengibona ukuthi hayi angisenayo umaqondana angisenayo into engithandana ngoba phela ngase ngithi umaqondana wami umfazi kaMfowethu. Uma sengiqala ke nami ngibeka njengejongo ngizama intombi hayi ngithi ngiyazama kuzameki ngigcina sengithandana nentombi futhi nginomuntu onenhlanhla futhi ngithandana nezintombi ngithole intombi eziright ezinemali. Manje ngigcina sezingibalekela nazo ngithi ngiyazama nje ezintombini ngigcina sengibaleka manje ukuthi manje akiwe endlini ngicela sibanga indaba nentombi ukuthi akiwe endlini ngoba manje umuntu uyafika endlini ngiyombambatha umuntu ngimbambatha umuntu
uma ngabe kuthiwa mhlampe kukhona lokho kwenzekile nginenhlanhla ukuthi avene kuthiwa siyahlala sisikodwa siphuphume futhi kuyena. So manje nje sengivane ngadecide ukuthi angazi ngicela usizo bafethu ningisize ninonke njengendlu nje emnyama ningisize ngoba azikho imbizo engingazizamile edayisa emakhemisi kodwa azingisebenzeli. Manje nami ngumuntu odidekile ngisho engqondweni ngoba lento singi-affecta ngisho ukuthi ngingakwazi kube umuntu osebenzayo ngoba kwathi ekushoneni kwamfowethu umfowethu anganoma akhonto ayisebenzisa yena engasitshelanga mhlawumbe ayixhumile kunkosikazi wami ngoba kwathi kushona unkosikazi wamfowethu wonke ama-taxi amanye adliwa amanye ahleli nje egcekeni ekhaya adlala iy'nkukhu amanye kulala izinja khona. So nje inhlupheko isingenhla nami futhi nginale nkinga enginayo uma naye uyakhala ngapha ukuthi indodana ungisele nawe kuphela usuhlula ungipha abazukulu sengiyinto ezisahluleki nje empilweni ayikho into elungayo kumina ngoba manje ingqondo yami inalento ukuthi noma ngithi ngiyazama empilweni kube nalento ukuthi khona lento eyobudoda ethathiwe kumina engingayazi ukuthi ithatheke kangakanani ngale ndlela ngisho ebantwini abathandazayo angaya kubona kodwa ngaba umuntu ohlulekayo manje ngididekile ekhanda ngoba sengize ngibe umuntu ocabanga ngisho kuyikhunga kodwa ngicabanga ukuthi lesalikwazi sisele nalezi ndle engaka siyokwenze njani mangabe nami sengidecide ukuthi manje mina ngiyihenge manje ngixakekile ngempela mfowethu angazi noma ungaba khona nomuntu mhlawumbe owazi amakhambi angisize ngingakujabulela lokho kakhulu ngingazama ngayo yonke indlela ukuthi mhlawumbe makubuye ithemba nami ngingakwazi ukuthi ngibe umuntu othola umsebenzi ngoba siyazi ukuthi ubudoda bendoda ukuthi ifana ivukele uma ungavukela uyafana nenkomo etheniwe inkomo etheniwe kusuke ukuthi ifanele ihlatshwe iyenze umcimbi manje ngoba ngumuntu ke mina ngiyohlatshwa ubani ingako kuze ngifike lesigameko ukuthi ngiyafana nenkomo etheniwe yini ke ngingavene engcono ngingabi khona emhlabeni manje iyangidla into sengize ngawo umuntu owehla ngisho egazini. Okay, ngifuna ukuthola la ukuthi induku yakho isheshe ikhathale noma isiphinde evele yehla yabancane ngifuna ukunasenda lapho nje kafishane. Iyawona nje mfowethu uyaqala ngokuthi isheshe ikhathale kwa ukuthi ngithi isheshe ikhathale kanti ekushesheni ikhathale kwayo vele yavene yehla iye kwehleni kwayo ayisa nginto engekho nje mfowethu nginto engekho ngoba yabona nje lo mbuzo ongibuza wona ngiyawuphendula ngoba ngumuntu ofuna ukusizakala uma ngabe kuthiwa mhlambe besisemgangeleni noma sikuphi ngoba nginto eyihlaya sengazi ngaba umuntu okuthiwa ngempela unamandla sekuze kuthiwa hayi mayihlangene insizwa ngingayiphathi into ngoba uyazi mase idlile insizwa ukuthi zizongihleka ngalento manje angisayiphathi nenduku sengumuntu ohlala egadiwe sengivane ngidlela utshwala nje la ungibona khona uzongibona ngidakile. Okay, shuthi into abakuhleka ngayo ukuthi wena njengoba unganangane unamandla amaningi. Ngoba ngiyenzi lento ibhlungu mfethu lento ibhlungu ngoba yazi nami ngithi mangicabanga ngibona ukuthi hayi cha kodwa baqinisile bafuthi ngite ngelutho yabo ngize ngiyihleke nami uqobo lami nakhona lapho mase ngidakiwe nami ngiyangibona ukuthi hayi kona vela ayikho into engilungele mina utshwala bunginqabi sengize ngibize ngodala ngithi hayi sithandwa sami utshwala mfethu ngoba ibona obunganginqabi isekhaya kumnandi ukuhlala isensizweni ngiyafiselela nje mfethu ngempela ukuthi angazi. Okay, ngokwazi kwami liba khona ilumbu lokuthi ungabe ulala nomuntu ocushiwe into yakhe ishone phansi bake bathi abaziyo usuke esebenzise noma insila yomqala wofudu ngoba nayo inokushona phakathi kodwa futhi iphinde iluleke mekwenzeke kahle and futhi zikhona indlela zokuthi induku ilungise ngeimbizo ezithile lekhaya ke ngingakurecommendela imbizo ezithile esesibanikeza abantu zabasebenzela kodwa ke wena yakho angifuni ukuyigeneralize kakhulu. Ngizokuhlanganisa nomelaphi wendabuko ozokushayela khona. Ngifuna angeke ngimusho manje la. Ngifuna masisibuya ngopart 2. Uyisho lo wena ukuthi uye kubani wakwenzisani emva isikhathi singakanani kwenzakalani ngoba angifuni kube ngathi ngiyampromote mina kodwa ngizothi masisiqeda ivideo sokukhuluma bese ngikuhambisa kuyena ayokwenza kodwa into ebalekile ukuthi aqala kubhekela into zakho uze mayibheka abone ukuthi ngabe ilumbo ngabe yini ngabe isicupho ngoba ngabe mhlawumbe umfweni kunento ekhalelekayo yenzakala ngoba sifanele siqagele yamanje ukuze sithole isolution ekuyiyona afanele vele siyenze straight singale siqagela ngoba nawe uyasho ukuthi imbizo usiphuze hayi ukhathele manje. Yabona nje uma ungafika endlini ekhaya
ungafika ungaze ufunga ukuthi nami sengiyinyanga ngoba ukuthi unekhemisi hayi lakho. ngiphuziswa zonke igubhu noma ubani ufuna ukuvuka endaweni ufuna ukuvuka ngami nakhona ubona ukuthi naleyo mali ayifunayo iyapataniswa kodwa mfowethu usizo ngalijabulela futhi kakhulu kodwa nawe ngiphi ithemba lokuthi mangiphuma manje nami ngiphume ngibuyelwa yithemba ngoba phela le nkulumo ekhulumayo kumina isho likhulu kakhulu ukuthi kusangenzeka ngoba mina njoba ngisho ngithi mfowethu bese ngize ngisho ukuthi ungcono ngivele ngiyithatha impilo yami ngoba vele ayikho into engikhalelayo emhlabeni ngaphandle kwesalukwazi uyabona engathiwa siyahamba esalukwazi sengavele ngithi hayi shayile futhi lo wami uzwa kithi sengabe usuvaliwe ngoba vele nami ngabe ngiyinto engekho. Hayi mfethu abana masikhuluma ngenduku nani hayi khohlwa ke lapho ke ushowcase usizo ulithola usizo uzolithola ngicela ukuthi le video sivale ngicabanga ukuthi konke sekubalekile ngo-information sengikutholile and nabantu bazokwazi ukufunda something from le video lena. Hayi abana-ke masikhuluma to indaba zenduku hayi ufike ekhaya ke lapho ke sengabe oqala ongalunganga abantu esengibahambisile ngicishe ngasho akaze ngathi abantu abakhulu abasemaphalamende abakephi kodwa ke leyo ku-showcase leyo mfowethu ngasho ngijabule mfowethu hey ubuyisa ithemba mfowethu kumina ngibuyisa ithemba mfowethu kakhulu ngale ndlela ukuthi angisakwazi nje futhi nokulinda kodwa ngeke ngithi sengihlala iminyaka emingaka bese ngihlula ukuthi ngidedele nenze indlela ozenzo kungisiza ngiyofiselela futhi ukuthi ngenze ngayo yonke indlela yokubonga ukuthi nami ngisho ngithi cha ngiyabonga ukuthi bafowethu uhlelo leni likwazile ukuthi lungisize nami ngiyinto engelutho ngoba okwenze umuntu ongenamali akekho umuntu ofisa ukusondela eduze kwakho kodwa sengibonga ukuthi nina niyakwazi ukuthi umuntu noma engelutho mayibhala kunina nikwazi ukuthi nimlalele nimuzwe nifiselele ukuthi ningisize ngendlela owamazwi wakho wabeka ngayo kumina abutshengisa ukuthi khona abantu abamnyama basanobuntu nothando sisonke siyakwazi sibambisane sizinsizwa. No ngiyabonga kakhulu ngamagama akho mfowethu angivale le video nganiza kwethu ake ngithi nje till next time stay blessed.